Bengekho kuyona. Ningathuki uma nisibona sidiza ndawonye lezinyoni ezifanayo. Nasendulo bekusibeka isinkwa etafuleni ukunibona nizilile. Nenhlupheko inesandla makwanda amathuna. La ngaphandle kunemizi emihle enifisayo. Eminye yayo yakhiwe ngemphefumulo yabantu abangasekho izindonga zayo. Khona kwakuphoqa ukuba bakhale ukuze abanye baphumelele. Hey ngoba liyanondla igazi bantu abami. Bathi impumelelo yobumnyama iyathandeka uma ikhazimula. Ajabule omunye amamatheke uma bemncoma. Athi uma efisa ukubonga ahluleke ukukhuluma kungakhulumeki. Akhumbule ukuthi wathola ngesimungulu. Wathi omunye mina nkosi enkantolo ngilale nalo liphila idlozi. Ebusweni bakhe ubesula umjuluko wamabele esalukwazi ngozankosi. Kuye kwathuleka la kwampilo emile. Ngenkathi ijele lisixoxela kabanzi ngesiboshwa. Lithi ijele okokuqala abanye benu bangizondisa ngamathuna. Lithi khona kufanele ngabe basemathuneni kodwa ngomusa nangothando ngisabagcinile. Kunokuba ningibonge nangizamazamisa. Ukubaleka kwami nigqiza iqakala ingakho ngize ngithukuthele ngigcine nabangenacala. Lithi la ngaphakathi kumina kuye kwaphakama omunye phakama ngomunye wafela kumina. Zangizonda izihlobo zikamufi. Zathi ukuba kangenanga kumina ofile ngabe usaphila. Pho mina bunjwa ngenhlabathi nihluke ngani nginamathuna. Ngakho ushintshile umbhali ithuna ethuneni. Eh siqala ngibingelele. Ngibingelela abafethu, ngibingelela osisi bami. Eyi ngibingelela usisithembu okuyena osihlanganisile. uNkulunkulu akugcine iphupho lakho liqhubeke lifezeke kwisibonelo esihle kakhulu kuthina siyamthanda umuntu owenza njengawe kuyikona ukuthi phela abandile esikhathini samanje abanye bahlulekile bagive up bebenamaphupho kodwa uma isebebona wena I'm sure ithemba liyabuya nakubona ukuthi lento iyenzeka igama lami nguNhlanhla sibongo.